loyo siya umkhambathi wengwana wathwenya Moja Love Channel 157 usentshonalanga sizohlangana noSesinthabiseni. uNthabiseni unenkinga enkulu kakhulu ngomntwana wakhe. Kuningi angifuni to give out the story, ngifuna sihlangane naye sizozwela ukuthi kwenzakalani, mara niyazi inkinga zabantwana mostly ziyafana. Ama-drugs akhona ngaphakathi, insango ikhona ngaphakathi, kungalala ekhaya khona ngaphakathi, ukugalavanta sithi phansi phezulu kamagida sibhekane. Alright, this is the Ghetto Professor, JP Orange King Manamune, General Potaski. Alright, ningathuki bafethu, niyayazi impilo ihamba kanjani. Kuzoba right. Igama lami nguThabiseni Mkhize, ngihlala eNtshonalanga eThembisa la eThembisa. Yeah. Umama kaKinelo Natasha na 13 years. Inenkinga yomntwana uKinelo like unesikhathi nje akasenzwa aka-attend kahle isikolo odipsa grade 8 afunda eKalibanteng. Uyabhema ubhanga ama-class esikolweni asuyisikoleni angayisikolweni. Inkinga nje ile into engenza ukuthi ngibale even nala endlini ayikho nje into afuna ukuyenza. Yonke into momtshela ukuthi ayenza ufuna ukwenza kumele ukuthi ayenze ngomsindo or omshaye. Almost every day makabe esikolweni ubuya late ezingathi umuntu ubuye emsebenzini abuye aye esikolweni and maphuma esikolweni pho 7:30 la ndlini uthi uye esikolweni. Mafika esikolweni bathi Kinelo akazanga baka amadlangs since from last year in day 1 and upright. Sanibona sisi kunjani? Ngiphila baba njani? Hayi siyaphila, ngigama nguIsrael Orange Mathekezulu. Ngihamba nomqondisi lana uJiyane. Njani baba? Siyaphila. Yeah, sibuya kuMoja Love Channel 157 mwana wathwenya. Okay. Le oyibizile ukuthi ize la ekhaya namhlanje. Yebo. Okay. Mina igama lami nguThabiseni Mkhize. Okay. Ngibhalele ingwana wathwenya kwazi ngihlutshwa umntwana. Okay. Igama lika uKinelo. Kinelo. Yes. Libuya Sotho umuntu. Baba Komsoti. Okay. Yes, uhlade. Uyahlupha like ubhaka amaklasi umntana o good yena like encwadini but ufailile. Last year you are repeat grade 8 ngindaba uthi abhanka amaklasi akasamameni hamba ebusuku uyabhema uma la endlini afa 7 asesikolweni angaye esikoleni isikolo singena korathu 8 yena phuma 1:30. Abangani mabasho basi ufika late esikoleni sometimes uyeza sometimes akezi agcoka uniform. Uyabhema la bhema khona ethembe khoza is Ivory. Wabhema ini? Makasho uthi happy yena. Kodwa mina uhlala buya la ndini atayi. Insango amehlo a ready nini like ukhathele yabona. So bhema happy ugwayi last December simshayile la ndini ubeseka bhemela la ndini makageza. Bhemela la ndini. La ugwayi khona la ndini asuyageza. Umfana intombazana. Akasafuna ukugeza. Nyawuphi? Yemadoda. Akasafuna ukugeza mawuntshela usageza ungena 2 minutes ekamereni noma aye esikolweni mama mangabangavo mina ukuthi mama akavuka azogeza mina ukuthi avuka azombheka ukuthi ugezile. Yes, otherwise mangavuka ngimama angeke ageza. Yonke into yakho inamakaka usha kunje iwashini le now washing le wasinyeka emele ukuthi ayiwashe from last year
Nami nesi. Una 13 uthena 14 ngi-18 June. Emncane ma. So ukuphi babakhe? Babakhe ukhona. I think makasho yena mangangitshela mangimbuza akathola support from kumama. Kubabakhe mina. Okay. Manje ikwayenza konke lokho. Yes, into ashoyo. Because even if emeka babakhe abamfuni, abakhombisa uthando. Abamfuni kanjani? Babakhe. Yes, ubabakhe akaze waba umuntu ukuthi azi umntanami ngikulande uzovakasha for weekend. Babakhe unabantwana eAlexander. Kwazi ukuthi alande la base eAlexander, yena ahlala la eduzane kodwa babakhe uhlala ngale eNzansi. Wena esayidini lakho njengomama one-anger ngoba wahlukana nobabakhe maybe awekho amagama amabi onokwasebenzisa against yena maybe mawukwatile just to be honest kakhulu ngiyamshaya okay angimbizi ngamagama ikhona igama engike ngakhipha nje ukuthi ufuna ukuba okay ufuna ukuba mahamba lala into engiyazange ngize ngiyenze mina okay yes iyo le nje into engike ngayisho kuyi okay which you right yes yeah which boy right ufuna abe intombazana right angithi yeah esicocile esigathile elinde isikhathi esi right Mangibona ubaba ma-orange nabamqondisi bengithukile. Njengoba besilinde wena ukuthi ufike sofikisana nogogo ngiyanamukela kulomkhambathi. Sihlale phezulu kwendaba singamoshi isikhathi ngoba kuyashisa baningi abantwana okumele siyobasiza. Mama ngicela uchaze ukuthi kungani namhlanje sihleli kanje sihlangane la ekhona naye nogogo sesiphelele sesonke. Okay. Ngimbize la ngendaba yomntwana ukinele. Ngendaba okungamambile izinto azenzayo. Yeziphi lezo? Ukhama ebusungu, ukubhema, ungafuna ukugeza, ungafuna ukuwasha. Gogo sakamukela kunjani? Ngiyaphila njani? Ugogo ubani? Usibongile. Usibongile. Ugogo kaKinelo. Ugogo kaKinelo ngizala umama. Ingane yakho le. Ilasibonela. Ungafakaza uthini wena ngalo daba esihlanganene ngalo namhlanje? Impela kunjalo khona umntwana akalaleli. Yeah. Okwesibili umntwana noma mamthumile uba nenkani nje ungazi ukuthi ukwenza njani. Mathi yenza lokho avala equdula umlomo. Ngithi manje ngoba ngiyakuthuma ngogogo. Uma ngithenza lokho kumele wenze ukhululekile emoyeni. Kodwa mawucela izinto ke ngiyakwenzela izinto ngendlela ofuna ngayo. Kumanje uye esikoleni kungenxa yami. Nginikeza imali yokugibela ukuthi hambe esikoleni. Mama wakho akakunikeza imali yokugibela. Ngendaba ukuthi wona uStotho. Kuze kuba aStotho umntwana. Ngakhoza unina. Ngathi Mathapha ungayithatha umntwana umsale ekudeni esikolweni kangaka. Bekungcono ala eJiyane noma eWest. Kuseduzane ke lapha. Wathi haya ngifuna umntana amafundela elokushini. Ngifuna umntana ayele. Ngathi kuzohamba umntana izoxaka lena. Ngoba into azenza la ePrimary maseka le usuyamthuma manje ukwenza into eziwese asimboni sekudeni nesikoleni siphuma kothisha bambona ukuthi wenzani. Ufika ngekhathi ufika ngo 5 4 6. Into ozoyithini yonke le. Makangayisinganga namali athange ngene. Ngize ngivuke ekseni ngimela ngigada babakhe la elokhozene ekhoneni. Kuthi umntwana kanamali kwesikoleni. Umntwana ngeke alova ngayisikoleni. Ngiyakhathaza ngoba ngathi manje lo mntwana wami. Ene wena nina nobaba nikhona. Noma ningahlalisana ndawonye. Kodwa manje irresponsibility ngathi sokungeyami. So Kinelwe. Ujiwa King. What's the problem? Ngifisa ukuthi mina nomama msibe right ngeke izinto nami ngizenzayo. Nibe right. Yini into enza ukuthi ningabe right? Kuthi ngibuye ebusuku. Wabuye ebusuku. Ngisuke nginabangani bami. Una 13 years. Umntana intombazana ona 13 years ungena isikhathi bani endlini? Ngo6. Ngo6 manje wena wawungena ebusuku.
aware ukuthi usase virgin wena. You are still a child, you are a minor. And a minor is dependent to the parents. Awukakabi independent wena. You even look 11 years mangukubhekile so. Then why ungafuni ukwenza umsebenzi wasendlini? Ukhoswa yini lokho? Umntwana intombazane enjani engcolile? Why ungawashi impahla zakho? Khuluma. Ngikutshela ngathi sizokhuluma otherwise ungitshele is either siyenza nge-half walk or siyenza in the right way. Azange ukuzodlala la and azange ukuzokuncenga wena la. Yeah, mangikhuluma ngokubuza i-question, you answer the question. From today you start speaking. Nale abangayazi kini namhlanje uyayikhuluma. Yilo ilanga lakhona leli the Lord has made. Alikho elindlula leli wangakhulumi namhlanje sizocabana enye into enzima kakhulu. Yeah. So kubangelwa yini ukuthi wena ube umntwana oyidlapha ungafuni ukwasha impahla zakho, ungafuni ukwasha amaphenti wakho? So yenzwa bangani? Kanjani? Umngani uza la athi ungawashi. I-explain leyo ndaba. Basuke bangitshela ukuthi izinto mabathi ekhaya ngingazenzi. Why? Abangani abanjani bona lawo? Ikhona into enjalo? Awashi izitsha. Mara uyadla. Mawuqeda ukudla uthunzi lo odla kuwo wena. Uyalala. Uyavuka. Kubani kumele awashi izitsha? Umamakho. So wena why ungaparticipate? Uzoba umama onjani wena? Uzoba umama uzoba nabantwana abanjani? Umama oyingulube. Yeah? Into engifuna ukuyazi ukuthi into eyenza ukuthi ukhathe iskate lesi esisha yini. Isikhule nabantu bebangihleka esikolweni. So bebakuhleka iskate esifika la. Because iskate sesikolo even eJiani begcoka iskate esifika la. So wena wona ukuthi sifike la 2 cm. Wabona ukuthi sifike la. So uma sibona iskate sokuma ukuthi usikhathe kanjani? Bese fika la leskate la. La bese sikhulu kukhona kula. La bengadlisi savele benganankingi. Because bengafuna ukuthi like ngithenge iskate every year. Bekasatha leskate lesi asifake sikubhekini ayogqoka kafika ka umngane. Okay sis, why ungacelanga umama hamba yokukhathisela iskate mangabe ungathanda eside kakhulu kunokuthi uyikhathele sis? Yathi si right. Wena wabona ukuthi ngcono usisi. Nesisha nkosana. Shintsha ibehavior, shintsha ukwenza. Leskate besi right lesi. Siya protect. Why ufuna ukureveala? Why ufuna ukubonisa amathanga? Why ufuna ukubonisa amathanga? Why ufuna babona ipaint? Ngeke uzungiphendule. You behave sexually. Nina abantwana bamantombazana. Sasa kwenzeka into embi bayakurapa la, bakutraumatize. Kuba ngathi vele amadoda yidlamlilo. Kanti nani niyababiza. Manje ngachange le behavior yenu, le ikuta lezi ugqoke irogo elengaka. There's nothing wrong with that. You are still a girl mos. Noma ungashaya isikete esifika la usaseyintombazana still. Hamba uyochange uyogqoka comfortable. Ugqoke namateki. Ufuna ukukuphanisha. Through the punishment you will learn the lesson. Angeke ufunde lesson ungaphanishwanga. Banayo lengo. Okuningi sizokhuluma after. Sasirepapa. Kwamanje go change. Ngoba soloke sikujimisa kuyobe kuvela ipaint lapho. Hayi. Sizozwana ke ubani ukiniwe? Kine. Yeah. Funa sizwane nawe ne? Ukuze uyeke zonke lezi zinto zenzayo ezi wrong. Umamele ngushoyo ne? Yeah.
yabona uyasprinter uyobulisa leya camera leya sokubonisa ukuthi usprinter kanjani ne until ngikutshene ngithi stop ne ya uyagijima nespeed sakho sonke sikhipha wonke lama drugs asegazini kuwe ugwayi insangu ihab yes boss gijima boss shota kay 5 boss buyena futhi buyena yes boss okugcina buyena yes 6 yeah 6 kalaphansi 7 nakho ungadunusi asiyenzi kamadunusa shaso let's go yekela amadunusa hey 6 yes iyo le 7 nakho like 5 uya 6 Boss. 5 jump Ngicabanga manguthi ngidlala netball ngoba bengazi ukuthi angidlali netball bengisephakeni sibhema nabangani bami. Uthe udlala netball ungayidlala ngithi sisi. Ngicela ukuthi ungitsheneke manje okugcina. Ukhuluma iqiniso ne? Ngiyacela angifuni ukuthi silokhu sibangisana umsindo akusesisona isikhathi sokuthi silwe manje ne? Ngitshene sisi. Yini into eke yakuvelela nje ebuhlungu? Awangayisho la ekhaya or wabatshena. Namhlanje isikhathi sokuthi ukhulume sisi. Eke yakwenzakalela noma ubungela ekhaya noma ubungekho la ekhaya. Yini sisi? Ukuthi abangani babe bazezibhekanyenza izinto ezero. Bekwenza izinto ezero. Yeah. Ezinjengani sisi. Ngicela ukuthi sikhulume. Yabona manje sikhuluma amaqiniso. Sifuna ukuthi sivalele page le. Ukhulume yonke into eke yakwenzakalela. Ngithi yabona ukhuluma nomalume abasebenza eTV. Mhlambe khona izinto esingakusiza ngazo ezingakunceda einkingeni okuzwe yeso. So ngicela ukuthi ukhulume ukuthi yini le eke yakuvelela ebuhlungu mhlambe ongadinga usizo kuyo. Ngicela sikhulume manje. Ungesabi ne? Nama camera abantu bamamela ama social worker amamele ama president ama minister bonke bazobona lento ama doctor amakhulu bayafuna ukusiza. Yeah. So ilanga lakho namhlanje lokuthi ukhulume uzokwazi ukuthi usizeke. Ukuya ngivalela ukuthi benginabantwana esikolweni maybe sihlala ngidlale nabo baloko bathi bafuna ukulala nami. Yeah. Okay. So bake balala nawe? Cha. Ngoba bakaze balala. Baloko basho kanjalo. Ngoba baloko bafuna ukulala nawe. Ngenhlanhla azange balala nawe. Esikolweni. And then lapha nje endaweni ke ngaphandle kwasesikolweni mhlawumbe azange wavelelwa inkinga mhlawumbe. Ngicela ukuthi ukhulume iqiniso nesisi. Ya ungesabi ukhuluma iqiniso. Noma mhlawumbe ungasashonga ukuthi ubani owenza lokho. But ngicela ukuthi ukhulume ukuthi kwenzakalani. Khuluma sisi. Bese la abantu ilaba abanye ngibanyabazi abanye angibazi. Okay. Benzani ke bona sisi? Ukhuluma iqiniso ne? Ufuna ukuthi usizakala ngithi sisi? Yeah, khuluma iqiniso. Ungesabi ukhuluma nomalume la sifuna ukukunceda. Benzani ke laba obaziyo nabanye ongabazi? Laba abanye bafuna ukujola nami. Badala. Yeah. Abanye benginokuthi ngibazi abanye ababhuti babangani bami abomalume babo. Yeah. Benzeni mina ngifuna iqiniso. Ungesabi nento eke yakwenzakalela ongakazi uyitshene umuntu. Namhlanje ilanga lokuthi ukhulume sisi ne? Ya ukhuluma ungesabi la sifuna ukukusiza. Ungesabi ukuthi umama ukwazi umtshene ugogo ukwazi umtshene ngoba mhlambe ngenze ukuthi uba nezinkinga ezenzakalayo ukuthi ubuye ebusuku kunento ekudlayo la engqondweni yakho ongakazi uyitshene umuntu. Namhlanje ngoba nakho nomalume uma orange ngicela ukhulume ungasizakala. Ukuze mina nomama sibe right. Ngifuna ukuthi zonke izinto umamami azenza kimi aziyeke. Ngoba umamami nginokuthi mangibuya esikolweni angakabulisi. Sekayangirasela ore ngithi ngeromini yobulisa yena. Angiphose ngezinto athi ngaze eromini lakhe noma ekseni mangimkokotela ngithi ngicela imali yokugibela athiwa ngimkokotela ngimdisturb ubuthongo bakhe. Okunye ukuthi bengithi lezi zinto engizenza ngicela ukuyishintsha. Ngaphinde ngizenze. Nabazali bamcela banixolele. Okay. Akukho ke kwakuvelela okubi.
izikhayelizi ezenzeka esikoleni lana kusekho-ke kangenzi. Ngicela ukhulume ngale nto le ekenzakalele le besihambela esibhedlela nase-police station esevele case ngayo. Bekwenzakalani e-police station? Ngicela ukhulume wena sisi ukuthi bekwenzakalani e-police station. Benginomunye ubhuti ujola khona la bengene khona amajiji lenzansi. Ubhuti wakhona bekangazi mara mina ngingamazi. Aluka fostela uLentuzana ukujola nami ngimtshela ngithi angize ngikwazi ukujola naye. Ngahlangana naye ngale egroundini. Mangihlangana naye bengihamba nomngani wami. Besibuya eparkini lapho besithanda udlalela eparkini. Madlalela eparkini ngahlangana naye wangibiza. Ngitshela ukuthi nebefuna ukungithuma. Wathi ngingene emotweni. Ngavula umnyango. Ngapha uhlelo mntana. Kube rape ngapha. Kuning. Mawuhlangane nathi ucontacte thina. Izavela indaba. Nothing stays the same forever. Thank you siyabonga Esketo Professor GP Ma-Orange, the one and the only Manamuni. Asambeni siyene khaya siyosezana abantu. Aluta continua. Ngenida i-psychology, ne? Ne-counseling. No, I need. Because in le into eningi